Ngibuye naye ubhuti nangu ngithethe khona le makhaya ade ngikhona. Oh. Ngubani igama lakhe? Omini uMahlalela, uMahla. Mahlalela, Mahlalela, Mahlalela. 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 Eh. Igama elinjalo. Hayi wabazali bami. Ngoku Gaucho. Ayingotsotsi kodwa lo. Hayi hayi Umdala baba, hayi. angeke ngilethe lutsotsi. Hayi uzilungele nje ubhuti ulungele nje. Mina vele hayi. Singamtshela. Hayi lesontweni ngingahamba esontweni vele. Ngiyomhlabelele esontweni sibatshele. Hayi yena ulungile. Ngihlabelele. Lo tshwala ka Aninathi utshwala. Kanathi Utshwala sisi. Kabhemi igwayi. Angeke baba ndiphathele isigebengu. Awu sisi vele dala ngimazi. Ngithe ngizothiwa kulo msebenzi ngahle ngathi hayi sisi mina ngisala. Yayakwazi ekhaya vele. Ngoba ekhaya ngivele ngisebenza. Nkosikazi. Nawe xa uphawule ngalo Mahlalela siphathele. Uthi uMahlalela? NguMahlalela mama. Hayi-ke mina ngangithemba wena uma ngabe ngakhona okonakalayo la ekhaya mina ngizobonana nawe. Uthi ubenzani ekhaya? Bengisebenza omunye ubaba even ngamfonela ade ubaba ade ngimsebenzela kule namba zakhe. Oh. Oh. Manje nazana kanjani naye? Ngoba lo baba Nosisi. Usisi vele ngusisi umakhelwane. Oh, akasilethanga isigebengu. Yeah, ngikhule vele bengusisi la. Okay. Mina vele ngikhule ngemva kwakhe. Ekhaya ngingamfonela bona mina vele bengiselusa ekhaya, ngiselusa inkomo. Okay. Azange zivuma nje inkomo zakhe wazilala phansi ngeke. Okay, njengoba wazi-ke ndodana ukuthi-ke awukho umuzi ongenamthetho. La ekhaya sinendlela esiphila ngayo. Uza kutshela usisi kodwa mina njengomama wekhaya fanele ngikutshele. Sinomthetho esiphila ngawo la ekhaya nangendlela okudliwa ngayo. Oh. Ukudla indoda sibonele. Hayi ukudla uzodla la ekhaya kodwa ungaphaki phela ngathi uphanjanelwa ikhanda ngoba ukudla kuyathengwa. Oh. Ya ngoba mina ngitshaya 3. Hayi cha. Ekuseni angithi laba abantu bengitshaya ekuseni. Hayi la ekhaya ngathi uzakwehlisa izinga-ke. Alright. Uzolokhu uzodla kabili. Angithi uyabona ukuthi kuselokishini la kusike emakhaya. Yeah. Yebo, ukudla kuyadura ndodana. Uzodla ekuseni, udle ntambama. Oh. Hayi, angizwile. Nangapha-ke kulabantu besifazane ngani ngoba nina genge encane niyathandela ngapha emancinci angithi. Nangapha-ke ebantwini besifazane angifune ntombazane mina la emzini wami. Oh, umama nxa ule one ukuthi lami njengomuntu mphongo. Umama ungafuni intombazana. Hayi one. Oh, umuntu engizwana naye. Hayi angizwile. Ngizwile mama. Bakuba kuhle makuzwakele. Yeah. Ozo nxa ukuthi ngiyamila yamele ngiphumele ngiyembona ngaphandle kwegedi. Angabe igedi nanti. Awulethi lapho uma uhambe ngaphandle. Oh yeah. Hayi, kuzwakele. Ngoba ngifuna isiphithiphithi la ekhaya. Oh yeah. Injalo nje. Hayi mama lapha hamba ngalokho. Yimi hayi ngizazibonela. Fana lokungena ebhenki ngempama. Hayi lapha lingenile. Ngiyabe lingene kuhle kakhulu. Mina ngisomuntu wami oluhle. Hayi ngajabula impela. Yeah. Ngani wami unganginikeza inkinga ngithi baba mengasinikeza inkinga thina sizokhuluma nalo mlethile. Futhi bazophuma bonke ngesaba. Hayi, bawuhamba bonke. Umuntu netshomi yakhe. Komele bahambe bonke njengoba Hayi sisi ngeke ngiphoxe.